South Africa sibingelela namhlanje kumhla ka-17 ke enyangeni uMashi onyakeni 2025 sibingela ke sibuye endleleni sibuye eMaritzburg njengoba sithembisile izolo ukuthi ke sizovuka namhlanje ke njengenhlangano ithuleni ukubambisana nenkonzo sesi-Atheni siye ngapha eMaritzburg kuyobheka ubudlamini ke sesibuya khona but ke i-update eningi nephelele sokwazi ukuthi siyilethe kusasa kodwa nabaka nabafethu sihamba nabakaMpungo sesi-Atheni nabo nje ngiyacela babe ukukholwa kwabo. Siyabingelela South Africa namaphethini njengoba sechazile kuba umkhwanazi kunjengoba sisho nje izimpungo siyatheni zithe nje hayi asivukele khona okuningi ke kuzolandela. Siyabonga nezabutho sibonge nje ne-feedback esiyithola nje kakhulu nama-encouragement nama-words of support avela support babudlamini esithembayo ukuthi ke engathi i-social network singasebenzisa into njengalezo ukunika amandla nokusupportana njengabantu abamnyama eSouth Africa ukuze sikwazi ukusiza komunye uma sibona ukuthi usenkingeni ilokho nje kodwa ke kusasa